igama lami ngumlungisi Sibonga Washabalala ngumhlanje eMarasburg. So igoli ukuze libe khona qala bade kwendawo nje eGround. Hayi mfethu. Qala bekumele ube ne-license. Lo iyacasula kaBaba. License ukuxoxa lento saphinde P1. U-P1 ukuthi uma usebenza uhamba ngeenyawo emsebenzini. U-P2 uhlala lapha emsebenzini usebenza esikole. Ngesimo sokuthi abantu bengenazo indawo uma bezokumba igoli la egoli. Abantu bakithi amaZulu asuka eKZN eza ngapha ngoba ibona abantu so ngalesi sosini uthe basuka isikhathi so asazi lebiza ngale ndawo babebiza ngamagama e-Afrikaans babe nga-understand base bathi cha sinanena sikhipheni igama elilodwa esoyibiza ngayo le ndawo basho amagama anhlobonhlobo yasathi intombazane e-India ngo-1959 le ndawo asibize ngokuthi South Western Township. Abantu abamnyama amaZulu akithi bathi leyo i-direction asifunde lo gama okungcono isibize ngokuthi Sofa Sonke City after Mr. James Sofa Sonke Mbane. uJames Sofa Sonke Mbane uyena umuntu oqala omnyama ukuthi abe nehashi, uyena futhi oyelwela ukuthi umuntu omnyama akabe ne-toilet kanti umuntu omnyama angavumeleki ukuthi abe ne-toilet. Uma wazi i-club ekuthiwa i-Orlando Pirates ezikaMakhedwe i-nickname after yena uJames Sofa Sonke Mbane. So 1963 officially wathi okay kulungile salithatha leli gama elithi South Western Township kwaba officially kwase kwaba iSoweto. Kwasithatha amagama awu2 egameni lilodwa amaletha awu2 egameni lilodwa kwaba uyona iSoweto. And then le ndawo le izibe khona kusukela ngo-1953 umntwana omnyama engavumelekile ukuthi afundiswe ngokulinganayo nomntwana omhlophe. Ingane emnyama engavumelekile ukufundisa i-maths, i-science, i-biology ngoba bebecabanga leyo nto izomenza ukuthi umntwana omnyama ahlakaniphe. Ugovernment wayekhipha 42 rand for umntwana omnyama, akhipha 644 rand for umntwana omhlophe. Ngo-1974 base bathi okay umntwana omnyama akafunde yonke into kodwa nge-Afrikaans. Babenga-understand Afrikaans futhi babengayifuni Afrikaans. Ngo-1975 othisha bathi ngeke thina siyayeka ukufundisa ngoba sizange siqeqeshwe ukuthi sifundise nge-Afrikaans. Ngo-1976 mhla 13 bahlangana abantwana bazange babatshene othisha ababatshenanga futhi ngisho nabazali babo ukuthi bazohlangana. Bahlangana endaweni ethi ise-Orlando Community Hall elangaphesheya. Babehlangana lapha bathi sifuna imfundo elinganayo, sifuna i-English as a leader of instruction. Kodwa kwenzakalanga kanjani? Umuntu oyebalida phambili igama lakho kwakuThethi Mashinini. Thethi Mashinini wathi okay asibe nematch ezoqala ezikoleni zethu. So thina sisuka sisihlanganele eOrlando Stadium. Sizosuka eOrlando Stadium sihambe siye police station. Ngaleso sikhathi Soweto kade inendawo ezo-49 locations. Iyona nje yodwa. Manje ina more than 88. Thina sibangaki si 4 to 5 million. Soweto kuphela asibali ezinye indawo. Akwenzekalanga kodwa njengoba behlelile. Ngo-June 16, 1976 uma wazi imovie ekuthiwa iSarafina izokukhombisa kabanzi sikade kwenzakalani i-true story yalento engisho. Babe u-600 uma beqala imali bephethe ama-placard anhlobonhlobo. Amanye ama-placard ayethi to hell with Afrikaans, if we learn in Afrikaans, the wise people learn in Zulu. Abanye abantwana basebajoyina asazi bangaka abajoyina balunganisela ku-15,000 ku-20,000 sibona. Bahlangana bathi mase sebefike khona laseVilakazi eMaheza uMyema base khona amaphoyisa awu-300. uMandela uhlala eVilakazi Street, uTutu naye uhlala eVilakazi Street. Indaba ngasho ukuthi iMandela Street noma uTutu Street, it's because uMr Vilakazi yena umuntu omnyama wokuqala ukuthi aye-Vet University as a lecturer. Uyena umuntu othatha i-English wayitranslathela esiZulu. So wasathiwa no asimu-honor simeze igadi kuthiwa so ekhona laseVilakazi naseMoyema lamaphoyisa awu-300 athi ebantwaneni sineza 5 minutes othi ngibele esikoleni senu. Abantwana bazange be-understand ngoba imessage ekade ithi out in Afrikaans sikabopha. And then abantwana babecula senzeni na isono sethu ukuba mnyama. Lokho kusho ukuthi
amaphoyisa nawo azangezwe ngoba abantwana babethula ngesu. 3 bullets shot. Ibullet lokuqala ladubula umfana ogama lakho Hector Peterson owayeneminyaka o-12 owayengahlangene nawo kwenzeka. Qala ukuthi uma nesibongo sisesilungeni uthola imfundo engcono mosebenza imali engcono. So abantu abaningi baselebele bethi banezibongo zesilungu. Base uhulumeni wayimisa lo. Base wafaka i-pencil test. Uthi faka ipeni ekhanda. Ubhekisa ikhanda phansi. Uma ipeni ngelawa awuyena umuntu omnyama. Uyikhala. Uma ungenazi inwende bathi sipeni backshop. If uke wascreama wathi ayich shutha yena umuntu omnyama. Make wascreama wathi ana shutha yena umuntu omnyama. Make wascreama wathi eshu shutha umuntu omnyama. Noma bethathi irula lekala ikhala lakho. Uma ubude bekhala lakho no more than 2 mm kusho ukuthi awusiyena umuntu omnyama uyikhala. So uHector wanezwa isibongo sika Peterson suyele sibongweni sakhe sangempela sika Peter. Ingakho Peterson wakhe uspelwa ngale yandlela. Pitso. P I stands for Peter.